Shemdi Entertainment. Sivela la kwavela khona izazi. Chazela baziyo bathi imali eyenza sibulalane, imali eyenza sizonda kuzolunga, ayikona kuzolunga, kuzolunga, ayikona mamela ngoma, mamele mvuke ekuseni ngibonga umdala njengasemhleni, namhlanje angihleki nempamazi yokhala ekhehleni. If you call it a crime, show ngiyazi but ngilahleni, angisho masihlubeka siphenduka itopic yabahlebi. Niyahleka ngisasifundanga mangabe sesipanela hleni, nethi nesupport ngikhuluma ngathi nehleni kabeni. Angiyithandi le mpilo hlale emkukhwini oshisa ngomlilo, njengoba umakhelwane ngcono sibona ngathi nempiko siphelile ke simile. Nobamba inkunzi esonto nepreacher basathi badumisa uJehova ngene ngidumisa intshiza mphakathi ngimnikele ngijampa amasango ongaze ngiboshelwe phambi komfundisi njengefindo lomshado. Luyini uthando? Yangithathela abangani bami mali Nginalutho. Uthando ngilithandile, uthanda yikho into elikenzele yona. Uthando hluleka ukunginakekela. Akukho engitholile. Ayikho inzonzo engithole ngothando. Ngimthandile usinenhlanhla. Ngamnika konke enginako ngethemba lokuthi nyoba notho, kepha ngizange ngaba notho. Abangisondayo bangitshela iqiniso ukuthi kube ngafa nabazali. Engimthandayo akalibona uthando lwami. uNkulunkulu unamandla simakade sezulu sengiphenduka inkunzi enkomo etheniwe. Inkunzi siyayihlaba, komazisi siyayibalekela. Ngenze njani simakade ungani mina? uNkulunkulu nomusa ungidalele ukuthi ngibe inhlekisa emhlabeni. Ngiyasibuza mfisi, kepha makuyintando yakho umdali bese nomhlaba unginikelani impilo ukuthi ngiphile. Kusizakani ukuthi ngiphile emhlabeni uma ngabe isizathu sami sokuphila siyangilahlekela. Kwazi wena Nkosi. Lalela. Bengisacela ukuba. Ngeke ngitshelwe nguwe mina. Uyezwa? Lalela. Ngiyazi mlungisi kubhlungu lokhu ushiwe udadewethu. Ngiyazi ukuthi futhi lokubeke kubhlungu kakhulu ngoba bekakubekezelela usinenhlanhla. Uvuka uvala isikhiya sasejele ungasebenzi. Manje uzohlekisa ngempilo yami. Cha. Angihlekisi ngenceba lenye indoda mfowethu. Kodwa lento uma uyikhumbula ngake ngaxwayisa mlungisi, ngakukhuza kodwa ngathi mina miyeke ngoba wena unani namabhadi. Awungitsheleke wena oneyinhlanhla usebenza. Ho. Mina 1 siyabana. Ekhaya kwakhiwe ngesitini mfowethu. Angihlali nje emkhukhwini ngathi ngiyisipikile. Okunye ekufanele ukwazi. Ngike ngasebenza mina uyakhumbula. Ngaganga emsebenzini ke bangicoshwa ngoba vele nako ngiwulova. Hayi ukuthi angikase ngasebenza. Wena ke wena uke wasebenzaphi? Yo, Igama lesivalo. Igama lesivalo. Awukase usebenze emfowethu solo wazala unamabhadi. Lalela bengingasho ukuthi ngicela ukuba ngedwa. Angazi noma amadleba unawo yini. Mlungisi. Phela akushongo mina ukuthi waliwe mfowethu. Ngathi sozokhiphisela lesibhongo la kimi. Akushongo mina ukuthi waliwe. Nguwo namabhadi. Eneke uyazi ngiyacabanga. Udinga ukugezwa. Phela bakini labafa bafakabi ukusha ukufa ngokusha ushele emkhukhwini ukufakabi wena udinga ukugezwa ususwa amabhadi mhlambe kungalunga. Ake ngithole ngakuphenduli. Ngcono ngisithulele. Ngenze njani ke mina ngikhulume ngedwa ngiyisilima ngithi wemlungisi wena Mina ngikutshela ukuthi zama ukuthola ezinye intombi. Thola intombi ezala mkhukhwini le intombi
leze ingcolile nedi wena ukuthi ukhone ukukhipha lento ekuhluphayo ukuthi nje ubhebhe okunye mlungisi ngeke ukukhone impilo yakho vele ivalekile unamabhadi ndoda ne baba hayi Zalo ungakhathazeki kakhulu man, ungakhathazeki kakhulu kuyofanele nje uthi ukwehlisa umoya yabo, uthi ukwehlisa umoya kancane. Ngizama khona Zalo kodwa kukhona la. Sesi wami akukho okundlula ukwamukela, wena usemncane konke lokhu nje kuzodlula. Wena mfethu ngabe wazi ngithanda. Uyabona uthando sesi igama nje elithi love, uthando lona alukho, there is no love. Then lele ngake ngilizwa ngumlungisi lona ubizana. Sesi leyo yimizwa yenhliziyo ngokusondelana nomuntu kakhulu, inhliziyo yakhe igcine seyakhele kuloyo muntu, uzuyibone nawe ukuthi ngeke uphile lo muntu angasekho, kanti hayi yimzinto nje yenhliziyo yokwesikhashana, ayikho leyo nto. Yazi mina bengikholelwa ukuthi ngakhiwe ngobambelo kaMlungisi. Sesi wami ungabambeleli kakhulu kule ncwadi eyabhalwa ngabathathi bomhlaba. Uyabo uma omunye akhiwe ngobambo lomunye lama divorce angaka ngabe ani wesesi. Uyabona bathi mabafika abamhlophe bakha iBhayibheli babenzela nje ukudunga thina ndlemnyama ukuthi sisabe ukwenza isono ngoba sisaba ukuthi sizoshe sihogweni. Yinto eyabosha lelizwe. Uyabona nje amabhunu afika lana athatha umhlaba wethu abulala bokhokho bethu. Wathi uMandela sekaphuma ejele wathi asibacolele ngani ngoba naye uthatha kule saga ebasibhalela lapha ukuthi ungaphindiseli okubi ngokubi. Safa kanjani isizwe semnyama? Ngifuna ukulala Zalo. Futhi ngathi ngingalala ubuthongo obude ngaphinde nje. Hayi fuse. Ninjalo ke sesi. Ninjalo nina mase nifuna ukuyibulala bese nithi la siyakudinga thina singumndeni. Siyakudinga ukuthi ube khona. Kanti futhi ke no ungafuni nje ukubulala umama ngoshukela, uyangizwa? Angeke ngize ngiyibulale mina. Futhi ngizolula ukho konke. Good sis. Uyazi wesesi ungalali ngale kitchen uyezwa nje lephunga. Ngipheke ujeqe namathambo ngase ngithi amabhontshisi ukuthi udle kamnandi sisi uzokhona ukwehla, khona ukwehlisa umoya. Uyabo phela usuka kumahlalela sisi. Ngingakuphakela mntana sekhaya. Siyabonga ukuthi upheke nawe namhlanje. Uyangazi moso bengilishaya ibhodo vele. Angithi uyakhumbula ukuthi uraporting lebekasenzisa i-consumer study ayikho into ebengingayifeyila mina ukufundwa ngeanyanisi awuthi ngikuphakele. Ngiyakubona ulambile wena fuse. Yeah. Zalo lele njani? Lele right kakhulu sesi. Futhi kube khona okwenzekile ngawuzwile mina ngiyaziwa uyakwazi lokho. Awuthathela ukuthi mfa kayiwani besuthi ukugijimisa igazi. Hayi cha Zalo lento ekhona egolobheni yangingize ngikhona ngisayijima. Okay. Hamba uyojima mawubuya ngikuthelela.
Hayi khona vele ngiyawudinga ugologo shiyam. Ngoba phela safuna ukwehlisa nale stress nyana. Ya, khuleka. Mawubuya wena uzawuthola ukhona ngikuthelele mina uthi mfa. Yazi mina zalo ngijabula mangibona sesizana. Hayi, wena ungusesi wami, you are my blood sisters. Into ebeyisicabanisa nje yilo mahlalelo ngumlungisi. Zalo. Ngizokubona isikhathi sangishaya sajima. Ya sase. Kwaba ngcono madoda, Mlungisi ngeke abe busy nosesi wami angasebenzi. Akahambe ayovuthola ovuluvale njengaye. Ikhiya zasejele izinto ezingana life. Anginodlala Mlungisi mina, busy nosesi wami. Manje from Mlungisi, from Luja. Yeah. Uvela usuyagijima bowukhamsefu na sonke lesikhathi. Isho into ngisuke ngasela ukuthi ngilalele ithi. Ayikho into lalele nje wena bowubhizi ubhudla le mali yami. Ngishilo nje hande ngikhiphe 50 rand nje. 50 rand bengizoyibeka le mali ngikhona kulobula usinenhlanhla. Nge50 rand. Wena ungijwayele amasimba kona yazini. Asamba. Sawubona nkosazana. Wazamuhle mama ulangisephi. Hayi cha buda abantu ngicela ukuthi ungiqolela ngifuna kushelwa mina. Ngiyayibona inkulumo yakho ukuthi yaphi. Ngeke phela nkosazana ngihlale ngingasheli kwazise noma akekho umuntu umlekela lapha ekhaya. Hayi kahle ke. Umama akhe akakhohlwe kumuntu uzomlekelela ngeke ngize ngikhona. Indawo wangiphiphitha nje kwenze njani nkosazana? Ubani igama lakho? Hayi iphuthe likhulu kangaka kodwa mama ngoba usefika mntana womuntu. Lalela ke ubusefika. Ngijahe kabi mina ukuthi ngizonyanyisa uwe la. Ngakho ngicela ukuthi uphume kimi please. Mawuthi kanjani mama ngicela ungiphe inamba zakho ngizokwazi ukuthi ngikhumane nawe ngapha enkundleni zokuxhumana. Cha ngwenzi ke lokho. Ngithi ngiqala nokubona bese ngikuphi inamba. Hayi kahle wena. Akuna nkinga nkosazana ngicanga ukuthi iyophinda ibonane ngoba nami ngijima khona la. Angeli khona lo mshado. No angelana ngiyashada. Lona muhlu uyachama. Bamfuna bonke ontanga namanje ngiyazibuza kuphi phela ngesithembile into yakhe. Umshado ukhuluma ngoba. Angeli umbali. Mbali wama lips nomntana oshanga ama hips na izolo undlulela strati nagqoka eskipa sechiefs. Angeli mncane lengiyasolo uyangithanda cause njalo mangihlezi Flomena machita shiwiko uyangithanda umbaleni ngiyasolo uyangithanda umbaleni nami ngiyangithanda umbaleni kodwa ke ngizomtshela njani indaba enje uyangithanda umbaleni ngiyasolo uyangithanda umbaleni nami ngiyangithanda umbaleni okay ngicela ukucopela story semibili iminyaka ngisha ngifela ngaphakathi yazi inhliziyo yami namhlanje besikhala igazi ngitshethe ngikubone namhlanje Hayibo welifa lakhe ukangazi nakahle nje wena inhliziyo yakhe isikhala igazi yazi ukuthi awu-understand phela yona yazi ufana nelanga elingikhanyisela usuku nosuku kuze kwazi ukuthi ilanga lami libe lihle ifane nawe. Hayi wena wazodlala ngami konje njalo ninabafana mangabe nishela nithembisana izulu umhlaba. Hayi kade akusikho kanjalo uyabona mangabe kuthiwa nje nginayo ingxenye esolwini yokuthi mhlambe ngikusikele kuyo ngabe kade ngakwenza lokho manje ngumhambo manje akunalutho kanti ke futhi into zami zokukhuluma zokushela kuzona into zami sengaba yikho sekuyikho ngijayini ngoba mina ngiyakuthanda kumele ngishele lapho kumele ngikwenze lokho Ngakuchazela ukuthi ngumuntu ngalipha lakhe. Hayi ngakuzwa kodwa ke isizulu sake sithi oseyishayile akayosi noyosila akayidli kanti oseyidlile kudla icala Lifa lakhe ngishilo ukuthi angithandi mina ngakho ngicela ukuthi lokhu ukuze futhi ukuze ukunderstand please Awu ngiyacela nkosazana ukuthi ungithande umaneke uthole nje indawana thizeni enhlizweni yakho ufake leyo nhlanhla encane nje enhlizweni yakho ukuthi ungithande kuphela nje mina ngoba umsebenzi wami ukuthi ngivusele leyo nhlanhla uthando ukuze kwazi ukuvutha lutibhe cela ukhulule umoya wami Maya wakho kumele ukhulule uwena
Ngichazile ukuthi mina ngeke ngize ngithandane nawe. Awu, ngiyakuzwa mntwana womuntu. Kusimele ngihambe mina la. Kodwa ke before uhambe mntwana womuntu bengathanda ukuthi phela ungiphe inamba kumane ephinde futhi ngikwazi ukuthi siqhubeke sikhulume. Yabona. Mhlawumbe bangabe kungenzeka lo. Okay, but lokho wazi ke ukuthi akushintsha umqondo wami. Awu ngiyacela nkosazana. Umane ufake inamba sizokhuluma. Hey madoda. Awuzibe sengufakile mama. Shoda nje lezi zu9. Ukwenzele kwalo. Yazini, baba yelifa lakhe. Ngiyabonga mama. Hey. Osiyami. Ngine crush yami ku Facebook. Crush yami ku Facebook. Ngine crush yami ku Facebook. Enhle ishizinede awukhuluma nomntwana man.